Oh yeah, sasekulo lo daba no Mr Sokhulu Wanda bafo busaxoxa ukuthi kuno amandla esurrounding yakho isupport if awuyitholi silimala kangakanani if awuyitholi isupport kubantu abakusurrounding busasixoxela ngalokho sase siya kwi-ad break. Yes. No, to uqinisa lapho kakhulu ngingakunxusa kakhulu namhlanje we was born gifted TV show ileyo ukuthi akwesifunde ukwazi ukutshela umuntu ukuthi muhle, akwesifunde ukwazi ukutshela umuntu ukuthi uyamthanda because ngicabanga ukuthi iyona nto eyokhiye ekwazi ukwakha umuntu ukuthi abe nepotential ukukholelwa kuyena. Umuntu engathuki into ngoba ezotshela abantu emgaqweni. Angithi manje bafusa selapha angithi mosuyitshela umuntu osemgaqweni awusezungumuzwa kwakini uma usuphumelele ngayo ngoba manje uphumelele ngomuntu okholelwa kuwasemgaqweni kuyaba lwasemgaqweni useveza ukuthi uyakubonda awunamndeni okusupportayo nayo usengenwa idemon elithile usekusebenza usebenzisa lo ezikhiyo ukuthi angakwenza noma yini. Ngigcwalisa kule nobungozi bokuthi uma singesekwa abantu esihleli nabo kuyingozi kangakanani ngoba nalo ongaphandle ngakweseka kodwa once wazi ukuthi uwedwa mayingangenwa idemon lokufuna ukukudestroy engenza noma yini uyazi awuna backup. Ngiyakuthola iwona amazwi osipha wona lawa wokugcina. Amazwi ami nje okugcina usuku namhlanje asifundeni ukutshelana ukuthi umuhle, asifundeni ukutshelana ukuthi ngiyakuthanda. Yebo. Lokho kuzowenza umuntu athi noma ephuma enawa amandla esiphelele ukuthi ngiyazazi la engiphuma khona ngitsheniwe ukuthi ngimuhle ngiyathanda. Lokho kuyokwenza ukuthi ungaphazamiseki endleleni yakho. Amen. Babukeli sisase khona kulamazwi lawa uWanda azidlulisela wona ngithi kuwe uWanda kayendawo idlozi la ekhaya uMr Sokhulu ukhona unathi la ekhaya uJoseline idlozi la ekhaya indawo likhona sisazohlala sinawe ku I was born gifted podcast and TV show. Siyanthanda sobonana kwi episode elandelayo. Peace, we love you. Sibatshele nabo ukuthi siyabathanda. Siyanthanda.